Izolo into eyenzeke eMandeni mangabe sifica kuthiwa umshini uthathi uyotshaja kamakhelwane ingenze ngabona ukuthi uIEC abantu abamnyama bathatha kancane. uIEC usijwayela kambi kahle mase ukhuluma nje iqiniso uIEC usiphuza inyongo. Mhlambe that's because siyahlonipha too much, and unfortunately iyona ndlela esifundiswe ngayo, sikhuliswe ngenhlonipho nenkani kokubili kubhanqeni. Manje ukuhlonipha kwethu kuhamba kube nenkani phakathi. Mhlambe bona abakwazi lokho. Ngeke uzungitshela ukuthi baqala nini ukwenza ama-elections laba bantu. Baqala nini ukwenza ama-elections? Ama-elections enziwa uIEC kuphela eSouth Africa. Babeqale nini ukwenza? Namhlanje abazi ukuthi yini abazoyidinga mabenza ama-elections. Abazazi ukuthi badinga ugesi ukucharge imishini yabo. Abazazi ukuthi badinga ugesi ukuthi kukhanye mase sekuhlwile ngoba ukuvalwa kokuvota kuvalwa ngo-9. Ibona babekele umthetho ukuthi bavala ngo-9. Yini le benza ukuthi bangayilungiseleli? Yini le yenza ukuthi bangayilungiseleli? Guys, wemaphathi nonke nje, all of you. Nithule nithini ngempela uIEC usiphuza inyongo? Ngiyasabana belungu. Yini le nenza ukuthi nithule siphuza inyongo? Hayi man. uIEC wona wodwa owenza ama-elections eSouth Africa. Mhlambe enye inkinga esinayo leyo. Why lento yama-IEC, lento yama-elections imonopolize uIEC? Why kungekho abanye uIEC mhlambe kube electoral whatever? Why kungabi khona ezinye esingakhetha kuzo? Why kumele kube uIEC kodwa? Ubani lo wabe ku-IEC ukuthi kube yiwo imoto forever yena? Ngobani? Akekho nje umuntu ongaqhamuka nendlela ukuthi siphinde sivote. Yini kube uIEC? Ubani vele wayebekile lo IEC? Kwazi okwakhetha wona kwakwenze njani? Obani abacontrol uIEC? Hayi guys, nina ama-leaders amaphathi anisukumeni guys, ningadlali ngathi nani. Nonke anivulele icala uIEC nonke, because we suffer together when it comes to this, except ke for laba abazazi basekhwapheni la IEC, bona ke bengangalivula icala. Kodwa nje kahle ama-leaders amaphathi bekumele ukuthi into kaIEC yalwe nayo. Kodwa ke ngoba isasupporta bona, phela umuntu into mayisavuna yena uyibona iyinhla until izimshaye. Mase ukhuluma nje iqiniso uIEC usiphuza inyongo. Ngithi angikubeke nje lokho kucaca, usiphuza inyongo uIEC. Kanti kuzofika la sophalaza khona. Kuzofika la sophalaza khona. Ukuthi kuphela ngathi nathi sine patience eningi. Sithatha kade. Kodwa nje ngizwile izolo ukuthi hayi ngiyacikeka mfana. Ngiyacikeka ngoba lapha besiyoveza uma ihlokoza. Wonke by-election esiwenzayo manje siveza uma ihlokoza. Angisho bantshontsha amavoti, bakhohlwa phela ukuntshontsha abavoti. Bantshontsha amavoti, abavoti basele ngakithi. Which means ama-numbers awethu. Which means sisazobagila. Sisazodila nabo decisively. Sisazobashaya, sisazobabhonya, sisazobabhokoza. By-election nje bafethu. Ukunibonisa nje ukuthi cha. Ama-numbers awethu. Nina niyamasela phela.